Oh, the city pig, crazy trigger puller, shom mafias. Izinto ezikhule ukubhathula amaselula phone, nibhizi nibhathulana namaskopas. Efutsekwe. Sukalela usuka khona uzongijwayela kabe eParliament la. Yabona le squad ngomnyaka sakho lesi. Amatopo zonke lezi zinto ezishoda ngama-string. Ngokutshela into ongayazi ngawo. Uyazi ukuthi kunini kumanje la ngaphandle bathengisa i-24. Ikrah, ikho. Indlala iganunwa. Mara la upstairs. Ama-hard drive, a-crashing. Yabona, i-daily side. Yini into oyenzayo sithu? Ngoba uphansi phezulu ngale wheelchair nyana yakho ngathi uthengisana nomkhulu. I'm a conqueror. Abantu engisengibawisela ngeke uzobakhaya. And anginane scratch. That's why. Ngitarana lemnyama, khahlamba lami, lejolile. I'm a black Italian. Black Italian. Ngiyakuzwa la. Manje wayo uhlele esitulweni sobukhosi uyikroko. Ha? Ekuse, awubonisele kumukho ukuthi ungubani. So one uppercut, TKO. Bayakuluka mfanami. Ayibamba iluma, man to man, face to face. Hayi ntwana encane. Yabona manje ngathathe yami hard drive. Na installa kulama yellow pages wethu. Ukhonga intwana encane. UKing Kong le eKings. Alexandra ngayibamba nishwabalisa.